Hey wena, nayi imfezi ikhala. Kodwa ngempela isona usilisa abasenzayo ngempela abaqulmathu abashela umfozo walo mfana. Lo mfana uthula kangaka umuntu ongathi umushaya ngempamani yesinye isihlathi. Usufuna ukujeza ilani kangaka uNkulunkulu ukuthi ungachaphaza imfezi. Imfezi into ethula kanjena. Ungemanqele kube kuyinhlahla uyongibusa. Shuthi uchaphaza imfezi nje laphana angayiniki imali eqashela ubala yingoba bangale ntombazana shuthi usebona ukuthi kufanele emchaphaze ubumnawo wabi imfezi. Kodwa manje mase baxhaphaza la abafazi bantu koze kube nini ngempela lo mfana yini engadeli. Kodwa ngabe unesono. Ithi imfezi izodedela amabhomu. Uyayibona ukuthi buhlungu inhliziyo yakho. Phela inhle le ntombazana, inhle. Engabe naye ayipostela naye iposta usuku nosuku yenza inqakambukisa. Akaposta umfazi kanje. Amasaho amanqane esaphila. Hayi na imfezi ngeyisolo neyigangile ngoba imposta iminute neminute. Buka ke manje. Afika lo bhongoso wasemdletsheni. Wathi hlwi. Kodwa unesono uManqele. Unesono ngeke ixolele kwayena. Into ethula kanje. Hayi ngoba ithi izobhala ipost izobe ibhalelwa umuntu ufeze kwazi ngisho ukuthini ngisho ukwenzani nje.